Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela-ke singene kwividiyo namuhla. Indawo yaseMpumalanga eqenjini le-MK Party ibe nokukhuluma okukhulu, ikakhulukazi odabeni oluthinta u-Advocate uBusisiwe Mkhwebane noMary Phathi. Lokho kwenza ukuthi ngokubuka kwami ngiy'tshele ukuthi i-MK Party uma iqhubeka inale y'nxushunxushu ezingaxazululiwe izoyiluza iMpumalanga. Kodwa u-Advocate Busisiwe Mkhwebane ubona ngendlela ehlukile yena. Bathe uma beqeda kuluza ama-by-elections wayesebhala le message. Lana uthi uyabonga kuma-Ground Forces, PD, IRD, MPs, MPLs for support during ama-by-election ngomhla ka-18 kuJune 2025. Uthi-ke bamanenjile ukuthi bathole u-3% improvement kusuka ku-7% ngo-2024 njengoba manje sebeku-10% ngo-2025. Uma ubheka la bayaqhathanisa ukuthi i-ANC ngonyaka ophelile kuma-national election yathola 45%, kodwa kulokhu kuma-by-election ithole 53%. Kanjalo i-MK Party isuka ku-7% ukuya ku-10%. So noma zikhona le y'nxushunxushu, kodwa u-Advocate uBusisiwe Mkhwebane uyakuveza ukuthi lokusuka from 7% kuya ku-10% ikhombisa ukuthi kune-improvement. Usho ukuthi abaqhubeke basebenze ngoba ngokwabo basenza kangcono kunalokho bekwenzekile ngonyaka ophelele, noma-ke i-ANC ikhombisa ukuvuka ngamandla. Sekuloku udaba lwaseMpumalanga, ikhona into enza ku-MK Party. MK Party iluza ama-member, especially lawa kuma-positions. Asazi noma la ma-member iwaluza ngoba eshiya lapha ngoba eseyojoyina uFloyd noma kwenzakalani. Kodwa i-MK Party ikhombisa ukungabi stable. Kune-message esiyithole kule viki leli maliqala. Le message ivela Comrade Chauke, obeka original organizer. Fundeka kanje: It's a morning, commanders. Ngicela nazi ukuthi ngithatha isinqumo sokushiya umkhonto wesizwe party. Angeke ngisasebenza as uGreater Johannesburg Regional Detachment Coordinator and ngeke ngisaparticipate kuma-activities omkhonto wesizwe party. Wayesethi salute, wayesebhalisa igama lakhe lapho uShidoyi Chauke. Wayesefuthi esuka lapho eyayishiya negroup le yomkhonto wesizwe party. Ngithe ngisanake lokhu, izolo ngadibana neletha yomunye futhi waseMpumalanga oresignayo kumkhonto wesizwe party. Ngifisa-ke sisilibheke lolu daba ngoba kunento ayishoyo laphaya ebaluleke ngendlela eyisimanga. Futhi-ke uma i-MK Party izoyiyekelela lento, iMpumalanga bazoyiluza. Uma nje noma ikhona le improvement eshuwo u-Advocate uBusisiwe Mkhwebane, kodwa uma bengayi-attendanga lento ezoshiwo yilo muntu la, ngoba ngizoyifakazela. Usho ukuthi uzoyisho lo muntu ngiphinde ngithathe ubufakazi. Kodwa uma i-MK Party ingayirectifyanga leyo nto leyo, izoyiluza iMpumalanga. Ngicela sibheke leso statement. Iletha le ibhalwe ngomhla ka-25 kuJune 2025. Ibhalelwe uCommander Advocate Busisiwe Mkhwebane, o-Provincial Convener waseMpumalanga, wasekuthiwa CC Commander General JG Zuma, o-President womkhonto wesizwe party. Ibhaleke Revolutionary Greeting Commanders. Isihloko sakhona sithi Resignation Letter from the Detachment by Charles Mandla Masombuka, Deputy Provincial Convener waseMpumalanga. Ifundeka kanje, kodwa into yokuqala ayenzile uquote u-Amilcar Cabral. Naye-ke ifundeka kanje, open quote: Hide nothing from the masses of our people. Tell no lies. Expose lies whenever they are told. Mask no difficulties, mistakes, failures. Claim no easy victories. Close quotes. Number 1, uthi ngiyathemba lelethi kuthola usesimene esihle futhi uku-revolutionary spirit. Ngibhala le letter ukudlulisa isinqumo sami sokuthi ngiresign kwi-position as u-Deputy Convener womkhonto wesizwe party eMpumalanga. Number 3, isinqumo sokuthi ngithathe iposition engasemukela ngesikhathi uJacob Zuma esinikeze imandate eclear ukuthi sikhulule futhi celebrate abantu baseMpumalanga. Asithathanga kalula
futhi kwabhekwa izinto eziningi lezi ezisi-affectayo. Number 4, ukushoda kwe-political will or lack of political will from i-National High Command ukuthi addresse iy'nkinga lezi esibhekana nazo eMpumalanga la kwi-province ngey'ndlela ey'ningi. Lokho kube ne-impact e-negative kuma-abilities wethu ukuthi sithathe le responsibility esinikwe yona. Number 11 uthi ever since sa-announced as i-detachment siloku sibhabhadiswa ngey'nhlamba nsuku zonke kuma-WhatsApp group. Lokho kugcine kusenza ukuthi sibe ngama-revolutionaries we-WhatsApp. Sidefend isithunzi sethu ngoba iyona into esisasele nayo. Uthi lezi ngezinye zezizathu ezenza ukuthi ngiresign kwi-position yokuba u-provincial deputy convener, kodwa ngiqhubeke ngibe ilungu lomkhonto wesizwe. Yaqhubeka uthi uyabonga kakhulu kuPresident uJacob Zuma for i-opportunity noma ithuba lanikiwe ukuthi alide i-province aphansi kwezimo ebezilikhuni, futhi udlulisa kakhulu i-appreciation yakhe ku-advocate uBusisiwe Mkhwebane for i-confidence abenayo kuye during i-tenure yakhe. Uthi futhi uzohlala njalo grateful nge-opportunity yokuthi aserve umkhonto wesizwe. Uthi a special gratitude to ama-commanders from wonke ama-ward way-29 ase-Steve Tshwete sub-region lapho khona inkaba yakhe ngokwezepolitiki isele khona. Ama-commanders ayo yonke i-region yaseNkangala, Grets Ribande, eHlanzeni region. Lezi ndawo lezi abehamba kuzo, hambela zona ngesikhathi ewu-provincial deputy convener. Wayesefaka i-quotation la efundeka kanje, open quotes, "The old world is dying and the new world struggles to be born." Close quotes by Antonio. Ngikwazi ukufunda lesibongo. Uthi-ke alutha continua. Uma uyilalela le letter noma uyifunda le letter uyathola ukuthi kuney'nhlamba ebebethukwa ngazo. Siyakhumbula ukuthi selokhu kwaba khona ama-detachment, kwaba khona into ekuthiwa lana labantu abasuka ku-EFF noma Floyd bakhetha abantu abangabangani babo bashiya ama-ground forces okudala esebenza kumkhonto wesizwe party. Le nto ayihlaselanga eMpumalanga kuphela kodwa yahlasela umkhonto wesizwe party ndawo zonke. Phandle kwala eGoli la eJohannesburg akuzange kube nenkinga enkulu kangako. Kodwa-ke le nto yawuhlasela umkhonto wesizwe party ukuthi ube nalezo zinkulumo lezo. Manje uyakuveza ukuthi kuma-WhatsApp group bebethukwa, bebengalalelwa ngoba bekunaleyo mpi leyo ebiyenzeka. Siyakhumbula ukuthi uThabiso uyena owakubeka ukuthi vele uFloyd ufaka abantu laba abasuka ku-EFF nakwamanye ama-political parties ekubeni kunabantu abawusebenzela umkhonto wesizwe party bangabe besafakwa kuma-detachment lawo ngesikhathi bakwabantu ey'khundleni. Okunye lokho mawulalela inkulumo kodwa kunephuzu alishilo wathi the lack of political will kwi-National High Command ukuze iresolve le inxushunxushu ezikhona eMpumalanga. Isizathu esenza ukuthi i-National High Command ingayi-attend indaba yaseMpumalanga nasi. My presentation before you called us. Okay. When you called us, I kept quiet. Okay. First meeting, myself, President, and Comrade Duduzile. Yeah. Second meeting, myself, Mkhwebane, Comrade Makasela, muna ngimbizi Comrade lo, public protector, akamba protect abantu le. And then Makasela, Comrade Makasela and the President, Sure. the four of us. Then President spoke and then said, please, he gave us a background of how Mpumalanga is difficult to lead, and then he went to say, hambani no sebenza, hambo sebenza, hambo sebenza. Zangathi sihlangane. Wathi ngizobuya after 3 weeks, ngize mina, ngizolungisa iMpumalanga. Ngizotshela i-National High Command imele ukuthi. That's what happened. Ngazi noma uyizwile na into esho umama uMary Phadi la. Usho into ebaluleke kakhulu uma ethi Ngizotshela i-National High Command imele ukuthi. That's what happened. uJacob Zuma watshela i-National High Command ukuthi imele kude udaba laseMpumalanga uzolungisa yena.
Yingakho-ke lezi nxushunxushu zingaka. Manje uyabona lo bhuti uthi akusizi, uyathukwa ngapha kunabantu abavukela umkhonto wesizwe party, bakhona ngaphakathi kumkhonto wesizwe party, abamfuni uconvener oku-advocate Busisiwe Mkhwebane, abamfuni nedeputy wakhe. Yingakho bethi bebethelwa ngey'nhlamba nsuku zonke, ngoba vele ababafuni, bona bahamba noMary Padi. Lokho kungayisizi i-political party. Yingakho ubhuti ethi i-lack of i-political will from i-National High Command ukuthi i-resolve le nkinga yaseMpumalanga iyona yenza ukuthi athi akusizi ukuthukwa, ngcono ngishiye ngibe yilunga nje, an ordinary member womkhonto wesizwe. Kodwa uMary Padi washo ukuthi inkinga akusiyi i-National High Command, inkinga uZuma unezwi elingaphezu kwe-National High Command. Kune-clause kumkhonto wesizwe party ethi ubaba uthe. That clause iyi-problem ngoba uma sekukhuluma ubaba, noma ngathiwa i-constitution ithini, ubaba uthe. uZuma uthe uzotshela i-National High Command imele kude. Yenza njalo i-National High Command. Kodwa abantu labo kuyibona abasebenza kumkhonto wesizwe party on the ground basokole ilento lezi ezenzakalayo, ziyaba-affecta. Yingakho ubhuti ethi yena angeke akwazi ukuyimela. Angeke ngincome advocate Busisiwe Mkhwebane. Uma uzwa abantu asebenza nabo behluleka ukubekezela, angimncome. Uyakwazi ukubekezela. Mina bengeke ngiyibekezelele yonke le nishinisho eyenzakalayo, ngoba bengizonele ngingabona ukuthi okay, umuntu ongenanhloso okuyilungisa le nkinga upresident, bese ngivele ngithi hayi president, sala naye umuntu wakho lo, nibone nenze njani. Mina nje ngesingami, mina bengeke ngize ngibekezele. Ngiyamncoma ngoba upresident kwakufuneka afike abahlalise phansi athole ukuthi yini inkinga, isukaphi inkinga. Okay, singayiresolve kanjani? Uma kukhona enikubangayo nibangani, sinilamule bese kuqhubeka kuyiwa phambili. Angafika athi yena wena hamba usebenze, nawe hamba usebenze, nehlukane. Leyo nto leyo nje iyodwa iyinkinga, uthi uzotshela i-National High Command imele kude. Ngesikhathi esho njalo, iy'nkinga-ke lezi labantu abalaphansi zabavukela kakhulu kunakuqala. Ngiyimi nje bengeke ngiyimele. Ngiyamncoma mina advocate Busisiwe Mkhwebane. Unakho ukubekezela, mina bengingeke. Ile video bengithi angikulethele yona ukuthi hayibo, angisho ukuthi umkhumbi uyazi-ka ngoba bathi nayi improvement ikhona, kodwa kusiza ngani ukuba ne-improvement? Abantu baphusha ukuthi kube khona le improvement, ngoba eqinisweni lonke abantu abaphusha ukuthi kube khona le improvement yibo laba abangafunwa. Manje ngaleso sizathu ngeke ngisho ukuthi umkhumbi uyazi, kodwa kubuhlungu ukuthi abantu bebone i-improvement ekubeni abantu abenza ukuthi bekhona bengajabulile, behlalela iy'nhlamba nsuku zonke. Kumanje bahambe beye enkantolo bewumkhonto wesizwe party kodwa behlukene phakathi. Bawumkhonto wesizwe party bonke. uMary Padi ubophisa iqembu bona ababhilonga kulo, kodwa bayahamba bayomsupport. Ibizwa ngani vele leyo nto leyo? Hayi, mina ngiyi-understand. uMary Padi ubophise iqembu umkhonto wesizwe party. Siyasuka futhi thina siyosupport uMary Padi ebophisa iqembu umkhonto wesizwe. Ibizwa leli esibhilonga kulo. Ushuthi bengeke akwazi ukuyixoxa ngaphakathi indaba yakhe ilunga. Ungasupporta ngokujoina i-membership yale channel, qala ku-R40 ngenyanga kuya phezulu. Ungasupporta ngokusidonatela noma ngamalini onayo, ikhona i-account kwi-comment ephiniwe. Mina nawe sidibane kwi-video elandelayo. Bengithi nje angikulethelele lezi ndaba nokudideka kwami, kodwa into eyenza ukuthi abantu baresign, ngicabanga ukuthi ngizamile ukuthi ngenze sure ukuthi ibasobala uyayazi. Ngiyabonga.